Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela e-Itonga ngomhla ka-2 September. Umbali-ke guys esengathi impela kusazomshubela ngoba uyise akafuni ngisho ukuyizwa indaba yokuthi phela axolise ngokuthi kuhamba emhlabeni umfowabo uNkosinathi. Kade-ke uSanele naye ephatheke kabi ngale ndaba le, wahamba utshela umndeni wakhe esho ukuthi uyayisola ngokuhamba emhlabeni kaNkosinathi ngoba kubonakala nje sengathi uyena izimbangela yalokho. Ushilo nanokuthi sengathi kuzoba nzima ukuthi umndeni wakoDladla umamukele laphaya ekhaya futhi ngenxa yokuthi phela ngeke beze besho ukuthi kube yiphutha leli, bebazi vele ukuthi uSanele usebandakanyeka nabantu abayingozi. Bamkhuza-ke uMdladla uMbali esho ukuthi akangashadi noSanele ngoba uma eshada naye uzobe eseletha ukuchaphazeleka emndenini wakoDladla. Hhayi-ke akawagwinyanga amazwi akhe ngoba nakho phela uthe nje esethi uyashada uMbali kanye noSanele kwamane kwadlula emhlabeni indodana yakhe uDladla, kwadlula yona yodwa. Bonke abakoMagwaza baba-right guys. Hhayi kunzima-ke, uMakhumalo ubethi nje uncoma indodana yakhe ngokuthi yafika ngesikhathi mhla kuqhuma ibhamu laphaya, wakwazi ukuthi ehlenga umndeni wakhe wakoMagwaza-ke. Kodwa uSanele yena bengakuboni lokho njengesenzo sokuba yiqhawe ngoba phela nakhu umndeni wakoDladla usemanzini namhlanje, akakwazanga ukuthi ahlenge uNkosinathi. Kumane kwaba wesi-ke ngesikhathi esathi phela uyovakashela uMbali laphaya koDladla. Eyi, ubaba wakhona-ke uMgxoshi Sokwenja washo kahle ukuthi wena ufunani la wena mfana lekhaya. Wathi hhayi baba, wathi ngicela ungachazi lutho, awudingeki wena lekhaya, sila nje kungenxa yakho wena. Wathi uthi uyakhuluma uMbali ethi Sanele ngizobe ngikubone, wathi thula wena. Eyi, waswaca uMbali, wathi umfana wakaMagwaza, nina nonke nomndeni wakho anginifuni la ekhaya, hamba. Yo guys, wahamba enyobozela kanjalo-ke uSanele ebona ngampela ukuthi umndeni wakoDladla usola yena ngalesi senzo esenzakalile. Yo, kunzima. Hhayi-ke guys, uMbali ubonile ukuthi-ke ukuze akwazi ukubona phela isithandwa sakhe kuzomele asuke nje emagcekeni akoDladla ahambe eye laphaya esayithini ukuze phela akwazi ukuthi akhulume naye uSanele. Ufike khona-ke wakhala-ke kuyena, washo ukuthi ubaba uyangizonda, ubaba akafuni lutho, akafuni ngisho ukungibheka, usola mina. Hawu, kodwa Sanele, uyasho kuSanele ukuthi hhayi ungakhathazeki, konke kuzodlula. Uyasho ukuthi kodwa uyazi phela kuseziy'khathi zobunzima, imande kuzoba nzima. Kusho kona ukuthi mina ngizoloke ngisolwa nje lapha ekhaya ngokudlula kamfowethu uNkosinathi. Hhayi-ke guys, wakhombisa ukukhulu ukuzwelana naye-ke uSanele, wamanga, wambamba ngesandla, washo ukuthi ngizobe ngikhona kuyona yonke indlela. Hayi bo guys, lapho kwenzeka konke njalo lokhu nje, ubhizi uZama uyafona ugirl, kodwa ucingo lumane luye nje ku-voicemail, akafuni nanokuyibamba uSanele ifoni. Siyazi-ke guys ukuthi-ke akusesiyena kuSanele manje, sekubanele. Kodwa-ke okwamanje usafuna ukunaka uMbali, efeze phela isithembiso asithembise kumfowabo ukuthi kukhululeka bafo, wena lulama lapho khona, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyamnakekela uMbali nokuthi yonke into ngiyenza kahle. Ubuya nje wena uba umqemane, konke ekumele ngikulungise mina ngapha sengikulungisile. Hhayi-ke guys, uZama-ke ngale ubeloke eyobayobeka ekamereni. Uthe nje esithi umzama futhi okokugcina ubanele efonini kwangena uNtanzi. uNtanzi umane nje waba yisicefe kuyena uZama ngoba phela yena uyazi ufuna bani empilweni yakhe, and uNtanzi uwumuntu wokugcina afuna ukubona ubuso bakhe. Ufikile-ke bandla naye ezoyixolisela kundodakazi, wamthakazela ngazo zonke iy'thakazelo zakoNtanzi, waze wa-eda ezinye ngaphezulu ezibala phela uhlangothi likanina. Emva kwalapho-ke wathi uyaxolisa. Hhayi uZama umane wathi nje bengicela ukuthi-ke ngiyo-charge ifoni yami engathi isiphelelwe yibhethri, kanti yona ndlela nje yokuhamba suka kuphela ebusweni bukaNtanzi. Guys, kuthe kusanjalo-ke wabona ukuthi no man, ngeke ngikwazi ukuhlala la ngilo ngikhumbula umuntu kangaka. Lo muntu sikhulumile izinto ey'diphu naye, ngathola ukuthi ngampela ubanele. Hhayi, ngiyahamba nami ngiye esayithini ngiyomfuna lo muntu lo, ngimbuze kahle kahle ukuthi ngampela wena ubani, ngabe ubanele noma uSanele. Guys, uthe mefika nje khona esayithini uphambane kancane noMbali, wathi qoqo,
wangena. Ubanele wambuka. Wathi ngizobuza ukuthi ngampela wena ubani? Wena ngampela uBanele? Wasukuma kancane ehlalweni uBanele. Wathi imina. Wathi ngampela? Wathi yebo imina. Wathi pho kwenzeke kanjani ukuthi ube lana? Guys, wakhuluma uBanele washo yonke into. Washo ukuthi uSanele wabheka emumva, ngakho-ke akavaze akhulule ngokuphelele le kwelamathonga. Washo ukuthi njengoba la akazile ukuthi uzohlala uNosiphela, kuphela uzolungisa izinto zisekhaya koMagwaza. Wase wathi uZama, manje kahle kahle ubuyele mina, abantu abaphansi bakubuyisele mina. Wathi no, angizele wena, ngizolungisa izinto zala kwi-construction site, ebese-ke ngilungisa nje zonke izinto zasekhaya, bese ngiphinde emuva ngila nje for isikhathi esibolekiwe. Wabona-ke uZama ukuthi no man, lo muntu usazohamba kusho ukuthi ngekudala, kodwa futhi u-happy, kodwa futhi-ke usenovalo lokuthi uzothi seba-happy kakhulu bese uyaphoxeka. Kodwa iyodwa into ayicilile, uthe nje ngicela ungibambe. uBanele wamane wasukuma wahleka kancane, wathi woza. uZama wasondela, kodwa kahle hlele futhi waphinde wasondela. Guys, ekugcineni wavumela ukuthi nje imizwa yakhe ihambe phambili. Wamuthi kamfu uBanele, wamhaga ngathi sophinda amdedele umntana abantu. Guys, yabidlala-ke ingoma yabo kethi wena uligugu, igugu lami. Kuyadabukisa nokho-ke ngoba phela ushilo wathi la for isikhathi esibolekiwe. Ukusho kona ukuthi-ke kuzomele asisebenzise lesi sikhathi uZama akwazi ukuthi-ke abhonde naye ngayo yonke indlela, ngoba maduzane uSanele uzobuya and uSanele-ke uzobe engayingeni indaba kaZama. Guys, sonke lokho siyakwazi. Hhayi-ke guys, uMbali ubonile ukuthi kungcono-ke ahambe aye kuyise uDladla ayoyixolisela yena mathupha kungakafiki ngisho isikhathi sokufihla kukaNkosinathi. Benje ukuthi Mgabadeli, guys, Mgabadeli wamane kwathi akaphalaze same time. Wamlalela kahle, washo ukuthi baba ngiyaxolisa, konke lokho okwenzakalile kube yiphutha naye ubengazi. Wamane wathi nje uDladla, Mbali, sakukhuza, wena wakhetha ukwenza intando yakho ngoba nakho ufuna ukuyijabulisa wena naleya ndoda yakho. Namanje ngisasho, iphutha lakho lonke leli ngeke ngikuxolele ngalento oyenzile kumfowenu. Ngimi lapho, angisafuneki futhi ukukhuluma ngale ndaba, ngiqedile. Wathi uthi uyazama ukungenelela umfowabo, uthi uyamkhuza uDladla, wathi ngithe ngimi lapho. Iwabona-ke uMbali ukuthi ayikhona. Yabona manje sekungcono ngisho amane ahambe ayohlala kaMagwaza ngoba khona at least idleke sakhona sifudumele. Yabona nje laphaya koDladla kuyabanda guys for uMbali njengamanje. Kuyabanda qha, ice guys, ice cold. But anyway, asithembe ukuthi-ke isikhathi sihamba ney'londa y'zophola. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-2 September. uMbali-ke guys esengathi impela kusazomshubela ngoba uyise